Greetings to our viewers. My name is Chantel Mangete. I welcome you to Imbeleko podcast. Today nginevakashi lana umculi uhamba nabangani bakhe bazozazi ukuthi bawubani bavelaphi. Okay, nginibingelele igama untombazane wakwaShange enkandla kosikamagwaza but abangazeke bangibiza ngebhinqa laseGoli. Okay, ningazasisa nangapha. Sanibona igama lami nguPhetheni wakwaShange nami ngidabuka enkandla eThuma. Sanibona igama uThandiwa kaMbokazi ngiqhamuka empangeni. Okay, ngiyabona ukuthi uqeda ukuperforma manje. Uthe ungena stage uzizwe kanjani? Buphakathi kwabantu bagcwele. Bebona mongakagibele stage khona lelo valano oluncane ukuthi abantu bazoreacta kanjani. But anginayo leyo nkinga mina ngiyazazi ukuthi I'm not intimidating mangisamela lapha phansi but ngiyazi mangigibele stage ukuthi ngiyawina i-crowd noma kanjani uzibonele no. Hayi ngizibonele impela. So yiphi ingoma oyiculile oyobona ukuthi i-crowd iyithandile? Okay, leyo kuqala ithi inhliziyo yami of which ngiyirelease late last year. So yona engiyiphushayo manje but bathanda kakhulu le esibili le egqozayo yabona. So into enginotisayo ngabantu seziningi kakhulu ingoma slow. So noma ngabe une energy phuma endlini uthi ngiyemdlalweni but amaningi ama artists afika dlala ilo jam na so mina ngagayist lokho okay singinikeza abantu into ehlukile yabo. Ake sithi ukujuluka mani maphuma ku event ubuye ujulukile uthi habe ngokwenza something yabo. Okay, ikhona into inakile ngabalandeli ekushokhileyo obungayilindeli. Abalandeli nesinalento yokuthi abantu besifazana uyabona bagcola abantu besifazana phaya sinalento ukuthi abantu besifazana bathanda ama artists abantu besilisa but noma umuntu wesifazane kumele ube original or authentic. Yes mawunjalo shem bayakuthanda mina shem ngihlezi shem beside nami bayakhombisa nje injabulo yana manje ubonile yibo bengibeza bengihaga behamba nami and ngiyathanda kakhulu Ngiyakuhaga nami. umuntu wesifazane yes. Okay, I'm sure Sizalana to the show ubune target. What was your main target when you came to the show? Target number 1 is to make people know untombazane because a lot of people have heard of untombazane but they've never seen the face. Abanye bathi ayingifanele face ama bethi untombazane well they thinking of someone nje angazobuka kanjani but ayingifanele. So 1 ukuthi mangibonile, 2 ukuthi bakhona abahlezi bezwa ngamahlebezi ukuthi khona intombazane yabona. Isidudla ke ngiyayithi ngisidudla esincane. Basibonile ukuthi okay lento esihlale sizwa ngontombazane isidudla esincane well ngempela siyibonile anyawo liyaphakama dlalwa la. Awu siyabonga ngosivakashela kuimbeleko ungakwazi ukuthi usishele ama details wakho ukuze abantu mabefuna ukukulandela bekwazi ukuthi bakuthola kanjani on your social media accounts. Okay, so ngino Instagram, ngino Facebook. Zoyi2 uzosearcha uthi untombazane Shange. And then ku TikTok untombazane 1 and then nako WhatsApp ngiyatholakala shem. I'm not shy to give out my numbers because umsebenzi angithi. So inumber yami uyakwazi ukungithinta khona especially for ama bookings because sometimes ukinboxa lapha ku social media well ngithatha isikhathi ukubheka but mawungifonela directly uyangithola. So inumber yami ithi 076 409 7781. Okay, thank you so much. You can continue to subscribe, like, share and comment.